Ngiyamukela mbukelo khona ekhaya uma usanda kungena noma ucala ukungena kula channel ami ngicela usubscribe bese uya-comment. Namhlanje ngizomfisha ile short. Mbukelo khona ekhaya ake sizame ukuthi sikhuleke sithandaze sicela abangasekho emhlabeni ukuba basinikeze iy'phiwo zethu noma iy'phiwo esazalwa nazo zingaphunyuki, zingathakatheki, zingathathwa ngabanye abantu, kungabikho into ezovaleka ey'nhlanhla yami, ibe njengoba inhlanhla yami. So mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe ngiyakuthembisa ukuba uNkulunkulu uma singenza lokho nabaphansi bayosisiza kakhulu, bayosikhanyisela, bayosivikela, basinikeze konke esikufisile, yonke into iyohamba kahle. Mbukelo khona ekhaya okudlula isikhunyana futhi sekuvele kumoshakele empilweni yakho kuyawubila kube njengoba benjalo. Ngithini ithemba ungalilahli ithemba alibulali. Mbukelo khona ekhaya ngoba kulahla kakhulu amasiko ikona okwenza impilo zethu zibuyele emuva. Ngineshow futhi ngiyakholwa ukuthi mbukelo khona ekhaya uma ufisa uba ne-office uzoba ne-office, uma ufisa ukusetshezwa ngabantu ube ngumphathi kuzoba njalo, uma ufisa ukuba amabhizinisi kuzoba kanjalo, uma ufisa ukuba umfundisi kuzoba kanjalo, uma ufisa ukuba umlaphi wendabuko ube yinyanga, ube isangoma, ube umthandazi, ube yigedla, uphakame esikhundleni emsebenzini, ube nomuzi, ushade, ulotsholwe, mhlawumbe ngesithunywa sakho, ube nemali zakho, imali ey'fasekile ziphume lapho zivalelwe khona. Mbukelo khona ekhaya ngithi konke lokho kuzokwenzeka. Mbukelo khona ekhaya uhlonipheke, ube nesithunzi, kuzokwenzeka uma singalandela amasiko. Mbukelo khona ekhaya ngoba sesilahla kakhulu amasiko. Abantu abaningi bathi amasiko awasebenzi, ayikho leyo nto, but bona ebusuku bayawagcina. Mbukelo khona ekhaya ungakhishwanga umuntu entweni yakho, emvelaphini yakho. Mbukelo khona ekhaya ngithi namhlanje uyazi kumnandi ukuthi uzisole ngento oyithathele wena isinqumo kuyo leyo nto leyo. Kanjani? Yazi kubuhlungu ukuthi sewenze into sesiyakubuza le nto oyenzile uyenze kanjani, wena awazi, uyikopile, uyibonele kwelinye izwe, akusiyo into eyisiko lakho, akusiyo into eyenzeka ezweni lakho, akusiyo into eyenzeka emndenini wasekhaya kini, emasikweni akini. Mbukelo khona ekhaya if kuhlatshwa imbuzi, make sure nawe uyakwenza lokho, uyaphahla, uyaya emsamo, uyacela kwabadala. Ungathi ubona abantu bekwezinye izizwe mhlawumbeni bathatha ingwe baphahla ngayo, naso uphahla ngayo, sekufika idlozi likubuza umbuzo ukuthi le ngwe ilifile idlozi nofuna ingwe azabe u-3, lezi ngwe zibe u-3, uyithola leyo ngwe leyo wena okwazi ukuyithola. But manje idlozi ngicela imbuzi eziyi-2 uzokhona ukuthenga imbuzi and uyazi imbuzi ayitholakala. Wenza isiko lasekhaya kini, ungayenzi into ezokuxaka. Ngicela isho njalo ngaye amagama. Inkosi yokubusisa. Mbukelo khona ekhaya. God bless you. Ngiyanikhulekela futhi ngiyanithanda. Nibahle nonke abule bakhona emakhaya. Ngiyabonga.